Sanibonani. Umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhuntsubhuntshu udinga kanje ngephuzu mbathisha ikomani. Kunensizwa engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi, "Umqeqeshi wami unjani? Ngiyathemba kuyaphileka." Well ngiyaphila mfowethu. Ngithembe na ukuthi uyaphila la ukhona. Uthi ubafoke, "Nginenkinga la. Kunentombi engahlangana nayo edown sashintshana ngeinamba ngendlela yala ekhaya lenjabulo." Okay. Uthi ubafoke, "Kwathi kuhamba isikhathi ngahlela naye ukuthi sibonane." Kubalekile-ke lo yalayini. Uthi mfowethu ke ngahlela naye ukuthi sibonane. Yabona-ke iyona into efika ihlukanisa ingane nomuntu omdala othandweni. Yabo, hlela naye ukuthi nibonane. Ingane ifike yenze njani? Iyagijima iye efonini, jaha khuluma nje ku-WhatsApp beshelana efonini, ingahleli naye. Thothi yaphela inyanga akakaze zame ngisho umzamo owodwa ukuthi kuhlangana. So kuyingane ke mangabe wenze njalo. Yabona abanye baze bathandane ngisho efonini bengakaze behlangana. Bethandana phela bebithandana, uthando oluvutha amalanga. Kodwa bakaze behlela umhlangano ukuthi nje kuhlanganwe. Yabona bekwazi ukuthi ke lento beyikhuluma efonini beyikhulume bebonana. Yabo, isimanga sangempela. Umthande nje impela umuntu umqome. Ngoba amanye amantombazana umqoma umuntu ekushela nje ngamagama abhalwe phansi. Lo muntu awazi noma bayambhalela, mhlambe khona umuntu ombhalelayo akuyena lo zikhulumela. Kodwa wena usuyavuma. Kodwa-ke izinto isikhathi esiningi kufike kushintshe kuphi mangabe senihlangana. Uthola ukuthi lento obuyenza lapha efonini ayiwena uqobo. Yabo, awuhambisani nayo indlela le wena obubhala ngayo, lamahlayo obuwashaya lapha efonini awazi ukwaphimisa ngomlomo. Nentombazane ivele ibona ukuthi ayingeke. Kodwa-ke ingakho ngithi nje ungaze uzame nokuzama, ungamshela umuntu efonini. Hlela naye ukuthi nibonane. Njengoba ngihlezi ngitsha zenzeke izinto mangabe nindawonye face to face. Yabo, kuhle umuntu ukuthi akuqonde ubuwena. Yabo, ukuthi hayi unamahloni njena kodwa usuke kubona ukuthi hayi uyisima kanje. Kunokuthi umnike isithombe engasona sasefonini ngoba mhla senihlangana liganga omunye umhlathi. Kodwa uthi ubafoke kwathi kuhamba isikhathi ngahlela naye ukuthi sibonane. Mase ngathi ngimtshela indlela engizizwa ngaye. Uthi mfowethu ke mase ngathi ngimtshela indlela engizizwa ngaye. Wathi inzima. Okay, wathi inzima lento engimtshene yona. Kodwa uzocabanga. Kodwa wathi sehamba ngamshaya ngehug nokiss ngaphezulu. Cela ungisize ngoba kumele ngiphinde ngihlele ukuthi sibonane ngoba uthuli akasho lutho kusekela ngosuku esabonana ngalo. So ayivala lapho umfowethu. So nayi-ke mina into mangithi hluka kwezinye insizwa ngisuke ngisho entweni ezifana nalezi. Ngithi hluka kwezinye insizwa. Ngani? Musu ukutatazela ujahe ukutshela intombazane ukuthi uyayithanda. Mangabe wenze njalo suwenze njani? Ngimpintshele ekhoneni ngamagama. Lo muntu awukwazi phela ukutshela umuntu ukuthi uyamthanda ngenxa yokuthi nje umbonile umzimba wakhe ukuthi ume kahle noma mhlawumbe uthanda umoya wakhe noma nje whatever. Usujahe umthetho hayi uyamthanda ke manje wena ke. Yabo, inkinga leyo ngoba umazi lo muntu awumazi uqobo lwakhe. Awuyazi ngisho impilo ayiphilayo. Wena uchaza into ephambi kwakho usumtshela ukuthi uyamthanda. Ukutshela umuntu ukuthi uyamthanda kufanele kube into ephuma kalula kuwena. Yabo. So ngithi hluka-ke kwezinye insizwa ezimini ezikanje. Mangathi ngiyakubuza nje, yini edala ukuthi utatazele ujahe ukutshela intombazane ukuthi uyayithanda? Mangathiwa ngiyakubuza nje. Nawe nje ube honest, uziphendulele nje njengobuka le video. Yini edala ukuthi utatazele ujahe ukutshela ingane yabantu ukuthi uyayithanda? Kwi-meeting nje yeni mhlambe yokuqala. Yabo, usujahe umtshela ukuthi uyamthanda. Yena uchaza ubuhle noma umzimba wakhe. Mhlambe omunye angasho ukuthi hayi phela Mqeqeshi mangamtshela lo muntu ukuthi ngiyamthanda kuzofika enye insizwa intshele eqala ukuthi uyamthanda ngisale mina. Yabo, ngeke ngizwe abanye besho kanjalo. Bese ngiyazibuza ukuthi lo muntu kade ungakahlangani naye. Ube lapho lo muntu ozofika manje ngoba wena usukhona empilweni yakhe amtshela ukuthi uyamthanda usale kanjalo. Yabo, so uma uphilele uvaleni olufana nalelo ugcina uthatha inqumo engafanele ngabe yasithatha noma esingaphusile. Yabo, ngobani usovalweni ukuthi hayi mangamtshela ngamthanda
Angeke kuzoqhamuka omunye vele amtshatshe uyamthanda. Into engekho, yabo, into engekho leyo, ngoba ngabe kade waqhamuka lowo muntu, even usumtshelile ukuthi uyamthanda, akusho ukuthi ngeke omunye umuntu asaqhamuka amtshela ukuthi uyamthanda. Ngeke ngithi mina the only time mangabe kufanele intombazane uyimpintshele ekhoneni ngamagama, nakhona akufanele njoba ngisho akufanele nje umtshele ukuthi uyamthanda, lelo gama kufanele ulikhiphe kalona. So the only time mangabe intombazane izifunela yona kuwena, nawe uyabona ukuthi lo muntu uyangiqathakela, mhlambe yakuvakashela ngisho endlini yakho ungambizanga, uyayifike izenzo zakhe ezikhombisa kona ukuthi hayi lo muntu ugcwele ngawe impawu, uyakufuna ugcwele ngawe. That is the only time ngoba nawe usukubona ukuthi hayi penalty le engizoyishayela, yabo. So nakhona ngeke ngithi musumtshela uyamthanda, dlalela nje ngakolayini umtshela ukuthi hayi asizame, yabona, umkhohlise nje ukuthi hayi yize ngingakakwazi kahle ukuthi uyinkosazana eziphethe kanjani, yabona, kodwa nje engisakubonile kungichazile ngawo ngoba uyazihlonipha, umkhohlise nawe njengoba ngihlezi ngitshela ngithi wena phela usukunaye ngaleso sikhathi, umtshele ukuthi hayi ngiyayithanda indlela oziphethe ngayo, uyazazi ukuthi ufunani nasempilweni, umgoqo. Kodwa okubalekile umtshele ukuthi hayi ake sizame sakhe nje lobudlelwane sibone ukuthi impilo isithatha isibeka, ngoba ikusasa laziyo, ngingeke ngakuthembisa izulu nomhlaba, yabona. So uma umgoqe kanjalo nakhona ungamtsheli ukuthi uyamthanda, ngoba niyazama, mhlawumbe uzovela ukuthi umtshela ukuthi uyamthanda bese uthola ukuthi mhlambe kuzoba nento ozoyithola ngaye, mhlambe yona ayi ungahambisani nayo, yabo, usuyamshiya ekubeni usumtshelile ukuthi uyamthanda. Usuyakubuza ukuthi hayi wena umtshelile nje wathi uyangithanda, hayi ngeke phela bengakakwazi lokhu ngawo ukuthi wenza lokhu nalokhu, yabo. So ngeke ngithi kanti uma uthi hayi ake sizame sibone ukuthi impilo isibekaphi, at least usafe lapho mangathiwa mhlambe uyathola ukuthi hayi izenzo zakhe azihambiselani nawe, hayi ngeke abe nakho lokhu ukuthi hayi lo bhuti wadlala ngami wangitshela uyangithanda, yabo. The only time ekufanele intombazane impintshele khona namazwi ile esuke izifonela kuwena, so kuyipenalty ke leyo. Kodwa nje umuntu okanje akwazi ukuvela nje umpintshele khoneni nje ngoba nakhe evumile ukuza kuwena kulo mhlangano wakho nibe ndawonye, ayi usubona ukuthi hayi angimpintshele khoneni ngimlokhe manje vele sithandana, ngoba buka iresponse yakhe thiwani, wathi inzima lento engimtshele yona kodwa uzocabanga. So mangabe ususesimene esikanje, wazi ngani lo muntu mayethi uzocabanga, mangathiwa ngiyakubuza nje wena ukucabanga impela ukuthi intombazane mangabe ithi izocabanga isukuyocabanga ngempela, ayikho into eyoyicabanga. Noma mhlawumbe ucabanga ukuthi hayi usazokajula acabanga ngimqome yini lo muntu, cha ngeke, ayikho into ayojula, usuke umthusile ngamazwi, mhlawumbe usuke kade engawalindele, noma nje usuke waba surprised ukuthi ushinte kanje, so naye akazi ukuthi uzoresponda athini. Omunye usuke sabihlazo-ke lokuthi hawu lo muntu njengoba esho kanje nami mangathi ngiyavuma manje uzosuka ngithathe kancane, mhlawumbe ebone ngathi hayi ngilula, ngiyabona ngiqoma nje kalula, so useyakudeleyisa. So mangabe ethi ngizocabanga-ke uma ususesimene esikanje ozifake kusona nakhona esingenasidingo nokutatazela kwakho, mangabe ethi uzocabanga, ukucabanga kwakhe ucabanga ukuthi kuzothatha isikhathi esinganani, kuzothatha 3 days, kuzothatha isonto, noma kuzothatha inyanga, noma kuzothatha iminyaka, awazi. Manje wena uzoloku uyakena mhlawumbe udlulise 2 days noma 3 days noma isonto, manje usucabangile. Enye intombazane vele ithi sengicabangile ini, hawu le nto besikhuluma ngayo usukhohliwe yini, yabo. So yonke leyo nto leyo isimo lesi angafanele usifake kusona. That's why ngithi hluka kwezinye insizwa. So ke uma ke sekuka nje into ebalekile ke mfowethu, njengoba ngihlezi ngisho ngithi amaphutha siyawenza siyafunda kuwo, njengoba uvezile ukuthi ke uthi umfowethu wathi esehamba ngamshaya ngehug nokiss ngaphezulu. So ukiss ke njengoba ukwazile ukuthi umqabule wazi ukuthatha ihug, lezo zinto ziyakhombisa ukuthi inhloso yakho ngayo yini, awuzile ngomngani uzimisele ngayo. So into ebengathi yenza ungalokhu umxina ngokuthi umbuzo uthi awu manje ucabangile, yabo, relaxa kanjalo.
into ebalekile wena hlela omunye umhlangano naye ukuthi nibe ndawonye. Mnikeze ithuba nje mawuthi usacabanga futhi usuke engacabangi. Ungabe usamxina, yiba ndawonye naye uphinde futhi uqiniseke kuphi kuleyo hug yakho ubumnika yona nokhisi futhi. Yabo. Olokhu ibambe kanjalo. Nibe ndawonye nizixoxele nje lokho kade nixoxa ngakho, uyirelaxele. Yabo. Ungabusampintsha manje ngokuthi umtshela ukuthi hayi uyamthanda, mhlawumbe impilo yakhe ingashintsha, washa kwacime, ukuzwe umuntu mangabe naye segoqela. Yabo. Khohlwa ilokho. Hlela nje naye ukuthi nibe ndawonye. Ngoba yabona ibond yakheka lapho umuntu ukuze ukwazi ukuthi umkhumbule kufanele usichithe isikhathi naye. Ngeke ukwazi ukukhumbula umuntu ngokugcina nje ukhuluma efonini nomuntu. Yabo? So ibandawonye naye ukuze naye mangabe sengekho eduze kwakhe ezothola ithuba lokuthi akacabangi nje. Akhumbule indlela nje mhlambe izinto lezi obuzikhuluma naye ezibhedayo mhlamba kahleke yedwa agcine sekwazi naye ukuthi akathathe ifoni yakhe akufonele zonke lezo zinto. Kodwa mangabe ungahleli naye ukuthi nibonane kuba inkinga. So uqinisa kuphi wena ngoba ngokubona kwami ukwazile ukuthatha ihakhe wazi umqhabonga okusho ukuthi izinto zihamba kahle la. So uqhubeka ke umbone kanjalo lokhu uqiniseke kanjalo. Nakhona makuvuma ithuba qinisekisa ukuthi uyayithola iroom ukwazi ukuthi ke ushayisane impahla enkulu. Yabo. Mhlambe kuzolunga mhlambe ngeke kuze kulunge. Nakhona ungamxini. Yabo. Ungazithola usesimeni la khona usumncenga futhi ngoba lo muntu awukakamazi kahle ukuthi unjani. So ngeke ngithi ke mina umuntu ekufanele umncenge kufanele uncenge ba makwenzeka ufuna uncenga umuntu othandana naye ncenga intombi yakho. But umuntu mayengakabi intombi yakho ungazithola usumpressa uthi hlamba ngafuni busy yamncenga. Yabona kuyingozi ukulala nomuntu ongenayo sure. Yabo umuntu skeptical akazi noma uyayifuna lento noma akayifuni. Uyingozi umuntu kanjalo. Yabo ngoba umazi futhi nje mangabe engafuni nakhona usazi izizathu mhlawumbe uvikela impilo yakho ngoba mhlawumbe njengoba ubhizi umncenga umazi mhlawumbe kunento ayicabangayo engase ikwenzakalele mangabe lale na mhlawumbe uyakucabangela yabona mangalala nalomuntu ngabe ngimoshile impilo yakhe. Yabo wena wazi so ngeke ngithi ncenga bani ncenga intombi yakho mhlawumbe ke ethi hayi ikhathele uzolo sumncenga ngevele lo muntu umjwayele kodwa mengakakuqomi ungakamazi ungazithola usumncenga nje just ukuthi ushayisane nento yakho. So ngiyathemba uyangizwa ke mfowethu. Mangabe unesifiso ke sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi mqeqeshi@gmail.com. Uma nje unesifiso sokuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho ukhumbuleke mfowethu ukuthi kamqeqeshi wensizwa ikhale injabulo sho mfowethu.